Sabelo bafo. Mfana kithi hamba kanjani? Moja. Ay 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 ay. Ebafo. Wena lezinja lezi. Ungayibuka uyi-undermine lezi zinto, indlela ezincane ngayo. Mageba bafo. Ngeke kodwa zisenza amanyala wodwa. Kodwa baba, njengoba kade kutshela izolo yamadoda ayipheli. Siyabuyela kubona. Yabona kuswela namhlanje ihostela ngiyayilandela. Ngidela kufa for life. Angidela kufa. Bafu kumele kucace ukudela kufa kwethu. Yabona namhlanje elamanqamu akufufayo bafu. Asami. Hayi. Ey. Phekwabo. Ey, hayi phezukwabo bafo. Ngiyazizwa lezo zinto kodwa kumele uqiniseke. Wasivezi. Okay. Zama ukuzenza into eqinile-ke manje bafu. Ish. Asami. Yo, mfethu, lashisa nalilanga. Yo. Yashisa. Ubona umthunzi lapha yasohlala phansi. Sihlaleni phansi sixoxe ngale ndaba le yokuthi labantu uSabelo angazi naloya mjitha wabo lo akade ehamba naye ukuthi obaba mshayile ne. Yazi lento yaSabelo benoSiphamandla iyangixaka mina. Hayi bo, yazi ngithe ngiyavuka ekuseni ngezwa nje ngalaba abanye abantu lapha and futhi laba abafana nami ngiyabazonda. Ngifuna nje siye kubona noma inini. Nomhlanje uma ucabanga singathola ithuba lokuthi siye kubona labafana. Ngeke sikwazi ukuya kulaba bantu, yababona nawe ingqwele badala manje ngeke sikwazi ukuya kubo. Funa sithathe laba kade bebashaya izolo then bese sihamba nabo. Hayi ayikho inkinga mfethu. Ya, Yazi mina simashile. ngicabanga ukuthi simashile impela kuthiwa. Ya, eyi. Hayibo, sami sobabheka ngalapha ngasendaweni yabo. Ya, ngithi ba, ungasho. Sho bafethu. Sho, thini lapho? Kuhamba kahle, ngicela ukungijoyina manje ngiyafika le ndaweni angozani nomuntu anginamngani kuhamba nani. Sho, bethu uthini nuba igama lakho? Kusifisa. Bethu mina-ke siyayi-introduce manje mina ngumenzi lona ubayana. Okay, bafethu. Okay, asimasheni ngoba siyi-introduce. Imani bafethu iyaphi indlela? Mfethu yazi khona abanye abafana esibabhekayo la laba abashayiwe izolo ne. Kya manje bo babangani kakhulu ba too close yabo. Manje bayizitha zomphakathi wonke angivele ngisho nje bayizitha zomphakathi yezwa. Manje siyobheka bona bo. Hawu njengoba bheka ukuthi banani kanti labantu. Kahle kahle siyobheka laba abashaye bona. Labafana. Kahle kahle bafethu yini le nto esisayimele la sihambeni. Ngavele. Bashaya abafana. Sibashayile Abalashaya kakhulu lontundu uSipha. Simbuye simshaye. Yebo, khala ngani? Yazini, socela ujoyina lana futhi uzwile ukuthi ngishaya abanye abafana izolo kakhulu asinankinga. Vele sifuna ukuthi Sibashayile ke vele. Sifuna babaningi. Okay, mina sicela ukubuza nobani amagama. Mina pheshe lami umehlo. Mina nokwami. Mina ngowami. Mina ngusidelele. Siyana. Oh, mina ngumenzi ubayanda usifiso. Siyajabula. Ebafethu konke engisawelanda ekhaya ngiyabuya. Sure mfethu. Hayi bafethu mina sengilambile nina. Hayi siyela isitolo. Okay, asa. Yes. Yes nini. Wona namakinati lawo. Beshawa yilabantu laba. Kuyaphika lokho. Lezi ey'salayo nisalela bani nina eh? Eh nina mcha. Awu imani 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 wo. Singayixoxa lento bafethu. Wangidonsa. Bafo, bafo. Hey kwakho. Bafo. Kwenzala uright lapha. Thatha lapho. Lapho lapho. Engathi awulimalanga. Yabona nje. Sambe bafo, sambe. Ayichazeki le nto le. I-long story kodwa ngizonichazela. Yabo izolo kade khona abanye abafana yabo. Uthi ubani? Usabelo. Sabelo noSipha. Sase sabashaya manje kwafika abanye abafana. Bathi bacela ukusijoyina. Mase sahlana nabo laphaya kwaqhuma ibhamu-ke sabaleka abanye badubuleka. Okay. Hayi manje siyabaqoqa njengoba Ngiyabona ngiyabaqoqa nje ibhizinisi nedumbu idumbu noma basaphila nje labantu. Hayi sazi. Hayi leyo nto esingasaziki. Okay, yabo ngisoqala imvula manje umuntu ngathi efuna ihamba. Ngiyayibona. Abafethu labantu abasaphila ngeke sikwazi ukubashiya. Okay, ngiyakuzwa sibathatheni. Asambeni sobathatha. Hayi sambeni ke.